wena-ke. Akavumelanga ukuthi ugqoke Angikhulumi ama-tight nawe, angithi. angikhulumi nawe. Wamvulela amathanga wena. Angikhulumi Wamzalela ingane nawe. angithi mina-ke ngiyawagqoka. Eh wena owakho wavuleka esakhe studio nasirekhoda sokhipha ama No, hhayi asirekhoda Usungijwayela shesh. kabi wena, ngikhulumi nawe, yes? Angisheshi. Cela uthule. Angisheshi. Okuthule mina khulume ingqavu ngqavu wakwakho. Yes, mina phela. Yabona yonke into engayenza ngisuke ngihluke ngisuke kuwena ngoba awukwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Usungijwayela kabi. Uyabona ngoba usunanangomantendana wakho usuyibona Umatendane usuyindoda ngayo. wena. Thathani ingane-ke nihlale nayo noba u-two ingane ngiyanipha. Phisana ngengane Eh, isibindi thula sakho. wena, thula Isibindi wena. sakho. Phisana ngengane. Phisana ngengane, Kodwa hhayi isibindi sakho inkinga, ingane ntombazane. ngakwazi ukuyilungisa. Awukahle bosisi. Nijole nina ningixoxele nje. Uhlanganaphi? Uhlanganaphi Wena nalo? thula, ngikhuluma nendoda yami. Ndoda Ndoda yami yami. iphi njengamanje? Iphi njengamanje? Ungathi phambi kwami. Cha nginayo indaba. Uyayibona Ingane ukuthi usidwedwe ngisazoyibheka. kangakanani? Ingane ngisazoyibheka ngiyazi. Uzoyibheka nini? Ingane kusho ukuthi wena ujole uthi ekho ingane nje inqumu Ngithola isikhathi. ayigqokile ayidli zonke ley'nsuku ilinde wena uze ubuye Ah, Phela nawe noyigqoke uma uma wayo angithi nami uthole ukwazi ukuthola imizamo ukuthi ukwazi. Ngizameni, ngizameni. Angeke njalo ingane ihle igqokiswe yimina. Hayi bo, ngangingedwa. Uba wayengaphezulu yimi noma uwe? Awungitsheli Wena wayengaphezulu. wawuvumelani? Uba wayengaphezulu. Mina yimi ngibuthi noma wena uwe? wawuvumelani. Uba wayehefuzela kakhulu phakathi kwami nawe. Uyayibona ukuthi usididithi. Selikubekezelele nakhona urekhoda ama-hit Ubize indoda abhedana. ngesidididi uyabo. Abhedana. Kona ukuthi ubone ukuthi uhlonipha Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo i-Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ke sivakashelwe usisi uzosichaza kabanzi ukuthi why ela ekhaya kule show shuthi khona into engamphathi kahle hle kwi-relationship yakhe. Asike sizwe sabona kunjani? Njani sisi? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Cela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Oh, igama lami nguBongeka Ngwangidi ngiqhamuka eNdwedwe ngokokuhlala ngihlala eNanda eMachobeni. Okay, so ngicela ukwazi-ke ngobudlelwane bakho nomuntu wakho la buqale khona nje bekuwumuphi unyaka futhi baniphathana kanjani kusanda kuqala uma kuthi bekukhona ushintsho luze emva kwesikhathi singakanani? Siqale ukuthandana sasifunda u-grade 11 ngo-2024. Okay, sathandana-ke esikoleni nje lo mjolo wesikole sathandana yaqala into yethu yaba serious sesifunda u-matric. So mina ngakhulelwa during u-matric. Yena waqeda saqeda ukufunda wahamba wayothola isikole e-college wayofunda khona. So mase se-college nje besithandana esese-college si-right. Angazi ukuthi ngizothi kushintshe kanjani but ukunothisa kwami ukuthi kunoshintsho beku around February. Akasafoni, akasabuzi ingane, akayifaki imali yengane, akasangiphenduli nje. Akasezi ngisho engabhali cause ubenokuthi uma ethola isikhathi esikoleni eze ezovela abone ingane. So wakhombisa ukunganginaki-ke manje sengiyasola ukuthi khona umuntu asethandana naye. Ukuthi angazi ukuthi ubani ngoba angikwazi nala ahlala khona manje ngoba sikhuluma nje ukuthi uhlala kephi angimazi. So so kade umgcine nini? Ngangimgcine around uDecember. Wamuphi unyaka? Lo esiphuma kuwona ngoba siku-2026. Umfana nje wangishintshela uSiphe akafoni, uma ngifona uhlezi ebhizi ngisho ngathiwa ngifona ngo-8 ebusuku ubhizi unamaklasi yena usefunda ngisho ebusuku. Akangiphenduli, akanginaki, ngize nga-end up ngithatha ingane-ke ngayisa kubo cause nami angisebenzi anginayo imali yokondla ingane. Uyazi ukuthi ngoba ngangayanga mina kofunda kwakumele ngikhulise ingane. Sasivumile ukuthi sobambisana u-NSFAS uzo-eda naye athenge into encane akasenzi lutho nje. Khona bakubo omdala? Khona uma wakhe akekho right kodwa uma wakhe uyagula nkosi yami khona uma wakhe no-anti bakhona-ke. So wamtshela umama isizathu ukuthi ulesa umntwana? No, angimtshelanga ngavele ngahamba ngathi ngiyayivakashisa ingane ngafike ngamshiya njengoba ungathi uvakashile nje. Bona bayitshela ukuthi uvakashile. Awu awuplani ukumlanda? No, ngeke futhi ngimlande ngifuna ukuqale ngithole iqiniso ngomfana. Oh, okay. Eish, vele vele mewuthi vele ubhuti wabantu vele use busy nomunye umuntu. Abamthathe phela umntwana bahlale naye angithi sebeyathandana bona badlala love dove abagade ingane ke boba uthu njengokuthandana kwabo. Wena uduba ingane. Angiyidubi yena ngeke ngiyondle mina ingane uyazi ukuthi angisebenzi anginalutho. Okay, kulungile eh njengoba ke kade unginikeze inamba yakhe ubhuti ngimtholile. So ukhona umuntu ahamba naye. Ngicela unginike isikhathi esincane ngikhulumisane nabo. Then mase ngiqedile ngizobe sengiyakulanda. Okay, nginenkinga. Ngiyacela ukuthi silandele wena. Sanibonani, ninjani? Siyaphila sesinjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Hayi, igama lami nguPhumla wakaCele. Ngihlala e-High Flats kodwa okwamanje ngokufunda sengihlala eMlazi. Okay, emakhaya wakho se-High Flats. Yes. Alright. Ngicela ukwazi la uhlangane khona nobhuti wabantu ukuthi bekuyinini and ubekuphethe kanjani nawe uphethe kanjani? Sahlangana kulayini siyoregister esikoleni college eLangeni because ngase ngivele sengimuvile siqeda ugrade 12, so ngamuvela khona la eThekwini, so ngahlala eMlazi, safunda ngifunda eLangeni. Sahlangana nje kulayini, then wathatha inamba yami, saqala sakhuluma over the phone and then sathandana. Okay, ngaleso sikhathi bekungenamuntu. No, ngangenamuntu because vele ngisamncane, yeah. Uyaphila bhuti? Ya, ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Anginegama ngoSiyabonga kaGasi sibongo. Kusuka khona la eThekwini. Amakhaya akho akephi nendawo? Wala Maphumulo. Oh, okay. Yini le yakudonsa kangaka? Uzucela inamba kadadewethu. Eish, mama. Ngaze ngibone ubuhle nami. Okay, Ayinto angayenza. Yeah. Ngabona ukuthi hayi umuntu engakwazi ukubambisana naye lo ngokwempilo. Ngase ngilokhu nje angiqopha ubujongo nami ngikwazi ukuthi hayi ngithole okumlokhu nje. Umuntu engakwazi ukuba umfazi wami. Okay. Ngaleso sikhathi bewungenamuntu ukuthandana naye. Hayi lutho. Abantwana unabo? Hayi. Awunabo? Hayi. Oh, okay. Hey. So umuntu wakho if kuyenzeka uyambamba nomunye umuntu bathandana futhi nje mawulandela nje engazuthi ngeke baze bahlukaniswe umuntu. Ungakhetha ukumshiya or ungahlala kwi-relationship wazi ukuthi umuntu wakho unomunye umuntu wakhe naye. Kona ukumshiya ngeke ngikwazi. Ngeke ukwazi ukumshiya. Yebo. Shuthi ungaqhubeka uthandane naye enendoda yakhe yena. Hayi kwemele ihambe indoda. Kwamele ihambe. Okay. Sesami, ngicela ukwazi la. Mase uthole ukuthi ubhuti unomuntu wakhe. Mhlawumbe uthole ukuthi i-relationship oyificile kodwa wangakutshela ngayo, noma uthole ukuthi awuyificanga, uthole ukuthi umuntu ofike emva kwakho bathandana and nje angeke baze bahlukanise umuntu. So ungakhetha ukumshiya, ubayeke baqhubeke bathandane bodwa, or ungahlala kwi-relationship ngoku-understand ukuthi okay, nami vele ngiyamthanda, angifuni ukuhlukana naye, akaqhubeke athandane naye nami ngikhona kodwa. Hayi, angeke ngikwazi ukuhlukana naye. Ngoba indlela esibambisene ngayo, i-future engiyibonayo, because sifunda sobabili, siyasizana kahle kahle, so angiboni ukuthi khona into. Ngamele mhlawumbe lowo muntu loyo hayi athole omunye ngoba hayi angizimiselanga. Kuhlukane bona. Hayi, bangahlukana ayikho inkinga. Okay, if kuze kufika nabantwana ke kwi-relationship, uthole ukuthi unomntwana mhlambe noma umntwana angaqhamuka wena ukade wafika. Anginayo inkinga Bese kuze kwangena nomntwana. nomntwana ke phakathi. Uthole ukuthi umntwana mhlambe mdala kwi-relationship yakhe nalowo Noma muntu. musha. Uma kukhona umntwana nje. Hayi usisi loyo ngahamba. Umntwana nginankinga naye. Okay. Yebo. Ungamkhulisa kahle. Yebo, singamkhulisa nje umntwana kodwa usisi hayi. So uzizwa kanjani esikhathini samanje uthandana nobhuti ongenayo ingane? Ukuphatha kanjani nje lokho? Akubi nankinga, okutshengisayo ukuthi njengoba eza kumina shuthi uyayidinga kumina. Okay. Yes. Uzoba ne-first born yenu Yethu sobabili. Okay. No, ngiyezwa ukuthi akanayo vele ingane. So, eish, ngisadinga ukuthi ngikhulume nani ngoba-two, ziningi izinto engisadinga ukuzazi nge-relationship yenu. Kodwa kwamanje Yeah. kusanesipho engifisa ukuthi ngidlulisele sona kuyima siqhubeka sikhuluma kahle. So ngicela niphakameni nibheke ngala khona ngizokwazi ukuthi ngilande isipho. Okay. Ngicela usisondele isipho. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi usisondezele i-gift yethu ube ngapha. Ngicela nisiphendukeni, umfowethu ahlale ngala, udadewethu ahlale le. Ubona? Siyabonga ntombi yakhe. Good. Yebo. Uyamazi usisi? Ngiyamazi. Ungazela kuphi? Uma ingane yami. Uma ingane yakho? Yebo. Awushongo ukuthi awunayo ingane? Hayi khona ngishilo sisi. Yini indaba pho uphi ingane? Hayi wena ngikwazi ukuvuma. Awushongo kade uhlangana naye usunengane. Ah. Angishongo. Oh, ubhalile-ke kuhlelo lethu ngifunani umuntu wami. Eh, ubonile nje ukuthi usho ukuthi khona lento umatasa nayo. So ngicela umchazele ukuthi ubani usisi, nazana kanjani, nenzani noba u-two. Hayi usisi lo intombi yami ngisahlangana naye esikoleni, college la sifunda khona. Oh, iyona college yakho le. Cha ke ngikhulisa Ngihleli intombi mina yami. ngumaphuphane ngigade ingane wena uyajola. Iyona college le. Cha. Iyona course oyenzayo le. Uma ingane yami. Ngalo Wena, cha. mina nguma ingane yakho mina ngingumngqini Yena wakho wena intombi yami. uyajola la uhleli khona. Ya. Ngiyakwenza lokho ngiyajola ngoba Intombi yakho igqokile egini. Wathi ibhluku awulifuni kwenzakalani lapha noma amehlanga? Shuthi amehlako phela. Thula wena ngikhuluma nawe. Ayabona nje wena ke. Akavumelanga ukuthi Angikhulumi ugqoke amathathi nawe, angithi. angikhulumi nawe. Wamvulela amathanga wena. Angikhulumi Wamzalela ingane nawe. angithi mina-ke ngiyawaqoka. Eh wena owakho awavuleki. Esakhe studio nasirekhoda sokhipha ama No, ama hhayi asirekhoda Usungijwayela shesh. kabi wena. Ngikhuluma nawe. Angisheshi. cela uthule. Angisheshi. Okuthule mina khulume ngqavu ngqavu wakwakho. Yes, mina phela. Yabona yonke into engayenza ngisuke ngihluke ngisuke kuwena ngoba awukwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Awumazi. Hawu angisahloniphi washintsha dludla cha uyazi wena. Yazi wena ubathatha popopo ebusuku musungijwayela kabi wena yazi. Musungijwayela kabi. Khulunywa nje kanjalo nendoda sisi. Eyakho Uba phela nesimilo. ngithi eyakho Eyami ngithi wena vele. ikudla kahle phela imomo jwayeli mina kabi. Nawe ungangijwayeli Wena, phela kabi. ungijwayeli kabi wena. Nawe ungangijwayeli Wena. kabi. Hayibo. Umuntu akhethe ukuvula amathanga nje. Hayibo. Awakho awavuleki Awavuleki, anamathiselwe sisi. Oh. Linda isikhathi esi-right for indoda yami. Wena kube ngizosheshe njani? wawuvula futhi abazali eli. Ukuthi kube Awubona njani? ukhari wami Isikhathi esi-right loyo. kube njani? Isikhathi esi-right ukuthi aqale avele ekhaya kuqala. Uthe uzovela mekuxoxa Eh uzovela. Awunama Siyafunda toys phela wena. thina. Awu, happy birthday, Siyafunda Dlozi, thina. uzojabula ngeke aze Wavula. avele. Wavula Ovela wena. yes, Uyavula. ecebo lethu phakathi efrijini ngeke aze avele mina ngisaphila. Okay. Wena uhamba ukhohlisa ley'bozi Soke zakho sibone. uzoyibona. Isibozi Ngeke esikhulu uzibale. wena. Kusalayo ngoba uyahlonipha, wena uhloniphi wena. He, Awuyazi angisahloniphi. nje Kade ukuthi urekhode kanjani. e-studio ngangihloniphi. Manje akusahlonipheki. Wayikhulisa. Sephumile bheka Wayikhulisela ama-hits. kuwena. Sephumile ama-hits, usunama-hits wena ashube kabi, usuyibona usuyindoda la ngami. Ami usungijwayela kabi wena. Musungijwayela kabi. Uyabona ngoba usunanangomatendana wakho usuyibona Umatendane usuyindoda ngayo. wena. Thathani ingane-ke Awungeni nihlale nayo noba u-two. Ingane ngiyanipha. Phisana ngengane Eh, isibindi thula sakho. wena, thula Isibindi wena. sakho. Phisana ngengane. Phisana ngengane, Kodwa hhayi, isibindi sakho ingane ntombazane. ngakwazi ukuyilungisa. Awu kahle bosisi. Nijole nina ningixoxele nje. Uhlanganaphi? Uhlanganaphi Wena nalokho? thula, ngikhuluma nendoda yami. Ndoda Ndoda yakho yami. iphi njengamanje? Iphi njengamanje? Ingathi phambi kwakho. Ithe eyakho ithe usuye wakhe ke. Eyami. Uyajabula. Nakho nje ohlulisa uhluleka ngokukhulisa ingane. Yini ukukhulisa ingane? Oh ngizondlele, ondle wena mina ngondle ingane. Funda Yena sis, kondla. funda uqede Ngifundeni isikole ingane usebenze. ngishiye nobaba ngiyofunda wena uzoyigada leyo ngane. Ayikho uma i-crash, khokhela i-crash sisi uqhubeke nempilo. Nathi nakho siyaqhubeka nempilo. Yini Unayo inkinga? ingane? Anginayo ingane. ngiyofunda. Uyabonakala. Ehe, ngiyabonakala vele ukuthi anginayo ingane Uyabonakala. ngoba ngiziphethe kahle. Wena wahluleka yini? Ukuhlonipha. Washeshe wavula. Kuzokwenzakalani Wamitha manje? nini? Kusuka manje kuya Uhlangana phambili. nokumitha kwami wena ngimithe Ngithathe wena. ingane, ngihamba nomuntu wami. Userious? Yeah, ngiserious. Hayi ngiyalingwa ngisehlane. Usuwayikhokhela ingane? Uzoqala ngokukhokha. Yeah. Mese wenze njani ngoma wengane yakho? Hayi uzoyibona naye. Hey ngizoyibona. Uqale nini ukweyisa? Njengoba uthi uyeyisa. Qale khona ngonyaka odlule, unyaka usuzophela noma besihamba ama-groove. Wawumenzeni wena? Ha ngazi nami. Kwazi mhlawumbe. Uma ungayibambi ifoni mina kumele ngeyise. Ngikhulume kahle nawe. Bengena Ungayibambi ifoni. Phela ifoni ngibambe ngoba ngiyafunda. Ayikho into engingayenza nami. Ukufunda ngibuza ukuthi nayo imfundo emleni. Uthe ubungasatholakali wena sonke leso sikhathi ubungasatholakali. Ngoba phela ngisuke ngifuna ungasatholakali ngesinye isikhathi. Ngoba ufuna mina ngingakutholi. Bekuyini enzima ukuthi ungitshele ukuthi cha usu-right ngami. Why Ungitshele nje bungamtsheli usunestudio iqiniso? esisha. Ukuthi awusamthandi if bungasamthandi. Why bungasho iqiniso? Because yena uhleli wazi ukuthi usathandana nawe. Ngoba naye kade ngisamthanda. Manje hayi sengi-right. Luphele nini uthando? Ngaso leso sikhathi leso eqala ngangihlonipha. Yeah, but bekufanele umtshele ngaleso sikhathi. Bengakulungeli ukumtshela. Kodwa Ubufuna sengi-right ngizwe manje. ngiyitholele? Bofuna kwenzeke njani? If bekuyena obengayibamba ifoni umbheka umtholi, bowuzokwenza njani? Bowuzodansa mhlawumbe ushaye ihlombe usine, kukujabulise lokho. Cha bayangikwenza. Yey, wena why unga-understand uma kumficile yena-ke? Cause angisho wena awushelanga uhlanya. Umuntu ohlanyayo ongavesane asuke eyise engasukelwanga. Akahlanyi, uzokwazi ngene ukuzalela ingane. Ngeke uzalele uhlanya ingane. So ukuthi uzi-express-e kanjani kuwena, ikona okubuhlungu le kuwena umsukelile. Hayi kodwa ngeke. Nami bengeke ngikwazi ukuyimela. Nani niyayibonela umuntu othi angihloniphi. Oh, angisakuhloniphi manje mina. Ugcine nini nje ingane kuyimanje uyazi usikephi? Angiyazi. Uyayiba ukuthi awunandaba kanjani? Cha nginayo indaba. Uyayibona Ingane ukuthi usidwedwe ngisazoyibheka. kangakanani? Ingane ngisazoyibheka ngiyazi. Uzoyibheka nini? Ingane kusho ukuthi wena ujola uthi ingane nje inqunu Ngithola isikhathi. ayigqokile ayidli zonke ley'nsuku ilinde wena uze ubuye Ah, Phela noyigqoke nawe uzoyibheka. uma wayo angithi nami ukuthi ukwazi ukuthola imizamo ukuthi ukwazi. Ngizameni, ngizameni. Ngeke njalo ingane ihle egqokiswe yimina. Hayi bo, ngangingedwa. Uba wayengaphezulu imi noma uwe? Awungitshele Wena wayengaphezulu. wawuvumelani? Uba wayengaphezulu. imi Nambuthi noma wena uwe? wawuvumelani. Uba wayehefuzela kakhulu phasi kwami nawe. Uyayibona ukuthi usididithi. Selikubekezelele nakhona urekhoda ama-hit Ubiza indoda abhedana. ngesidididi uyabo. Abhedana. Kona ukuthi ubone ukuthi Uhleli uhlonipha kanjani. lo. Ubiza indoda ngesidididi. Nangibiza ngoloso sona. Ngizosukuma ke kuqhumese wena sibozi. Khohlwa-ke mntakama. Uthi njani? Khohlwa-ke. Ngeke ukubone lokho. Ngizosukuma. So uzoqala ngokukhokhela umntwana mase uyamthatha. Angimkhokheli umntwana. Lethi ingane sisi iyakuhlula. Iyakuhlula ingane. Iyakuhlula ingane. Jwayeli kabi wena yezo. Hey. Mhlawumbe ngokwazi iphakethe lakho, mhlawumbe uzohlangana nini ukuthi ukhokhele umntwana. Hayi unyaka uzophela maqede. Eh eh akube zikhindi ke ngingalindi unyaka kube Uzongijaha. zikhindi. Ukungijaha Shuthi nje yekake. uzongijaha. Shuthi yekake. Hayi ngeke ngikwazi. Ungaphinde kumbone uzalo Ngeke omusha. la. ngakwazi ukubona ingane yami. Uzobona wena. Shuthi ngeke uzophela unyaka, right? Angeke uphele. Kodwa yena awusamthandi. Angisamthandi. Nami angisakufuni. Ah, Angijoli nabafana ababroke mina. Uba. Wena Hey, ubroke uyahlupheka nentombi yakho nobabili. Angifaki. Usakaza wena Snoop. Ngizosukuma la ngikuqobe. Uyavutha ekhanda sisi. Vutha amalanga. Ngemali yami cabanga. Ngemali yakho. Ondla ingane phela. Ngeke. Hayibo. Angeke ngangingedwa. Wena musu ukuthi angithuli ungishushuzela ngigane yakho ngijwayela kabi. Hayibo. Kodwa ngicela usungithathe umuntu wakho uphume naye. Sale sibozi. Sibozi sentombazane. Ujwayela kabi. Buka lapha ekhaya, niyazibonela ukuthi siphethe ngani, izinto zinje njengamanje. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukukulapha, sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyise umuntu wakini owaduka. Zikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba siyabasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa, futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.